radio that makes you happy. Intezo. Kusolwa iHawaii ka-25,000 eyenza uMthandeni laphana eposte noma yini bafethu ake nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina-ke ngoveza ngithuthu ngakho malo bathi ilasibona amagumede mhlampe ema ukuthi usemusha la ikhanzwa phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu siphinde futhi sixolise laphana ngokudelaya ukuposta kodwa ke nathi asenthi ngenxa yendawo esihlala kuyo laphana kwindawo ekufesana nje khona khambi network insuku impela sokhumbule ukuthi abantu abaningi bazibona laphana ukuthi akukho ebekade kufaka kungenxa ke yogesi kade singenawo okugcina sekholele ekuthenini kuphazamiseke network ukuze indawo nizithole ngale kwesikhathi kusola laphana iHawaii ka-25,000 uMthandeni lapha neposta noma yini kusokhumbule ukuthi ke kunepost uMthandeni akawayifaka lapha kade rest in peace umgqumeni mfwethu namhlanje akakholakala ukuthi ibhova lisekho eposti ebhala uMthandeni ibhova likadikadika ladlula emhlabeni lapha ngonyaka ka-2009 angicabanga ukuthi kukhona umuntu osacabanga impela ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakhumala lapha kodwa ke uMthandeni ukwazela ukuthi akwenze lokho owabhala lapha nekhasini ukuthi rest in peace umgqumeni lapha uzokhumbula ukuthi abantu abaningi kulezi insuku impela babhizi ebapost insizwa eqeda kudlula lapha ku aka abantu banake yona kutheke kusana kwelokho nje uMthandeni yena wasiphumela eceleni lapha wasipostela ibhofa sazi ke noma mhlawumbe ulandelela abantu abathi uma mhlawumbe abaculi benye mhlambe be hip hop abadumile abapost abaculi bakaMaskandi mangabe kukhona abavelele umshopho kanye mhlambe ubesipostela nje ngebhovu likadikadika akasikhumbulelo labantu abaningi bese bangena lapha endaweni yokucomment ku Facebook bese lokuthi ile Foni ehlanyisa uMthandeni lapha kanikwa yona kuzokhumbula ukuthi insizwe iqeda kunika Hawaii ka-25,000 kanjalo newashi lika 7,000 kusola ke le Foni uMthandeni akaposta ngayo ukuthi yona emenza aposte noma ngabe yini efike ekhanda lakho mhlambe uthini kwakho ukuphawula ngalolu daba lukaMthandeni umfaka amanqele mhlambe usolo ukuthi ngenxa ukuthi abaculi be hip hop abaposti abaculi bamaskandi mangabe kukhona abavelelwe umshopho kanye mhlambe uMthandeni usanganiselwa ifoni lapha ka 25,000 akasiphinde futhi hlala comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena kuthini kwakho umbono ngalolu daba mina ke ngilasibona amagumede sengiphuma kanjena kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi video elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho nje ukusubscribe nokulike nokushare kukhona okukhulu kunakho konke nesiphatha kahle nemini sokulumnandi ngithanda kakhulu.